So etoilet mawufica igunya likhulula ngemistake wathi uhawu usolo lwakho usebenzi fanele umelanise liqede khona uzolusula yabo ngizama ukuveza itorture yasejele i-hour ne-hour e-prison uyaregreta mkhulu kukhona isikhathi la igebengu khona eyimboza khona ngenguma levalile ijele emini yabo kanti isiboshwa siyakhala bra wami simboze ngenguba kufanele usibone isikhala kuthuli semini yabo uzwa nje umuntu edonsa amafilimi ukuthi uyakhala nje liyashisa ijele bafethu ayasidilize lo baba mfethu hey sibalwe siregister reception basikhalesha nje sakhona ke sixupo intontontontonton hey masingena esifaka ngaphakathi ubaba lapha ku left uhlangothi lase-28 ku right uhlangothi lase-26 lezi inkambu zo-2 uma uboshiwe ziyakubanga ungena uvele udidekile emqondweni but yabo mangabe seyiqala sezikumemeza ngapha nangapha sithi baba mlethe ngala ayashintsha ukudla eplatini mkhulu kuyashintsha ukudla eplatini uvele udideke uhanjelwe ingqondo yabo uyakubuza kubaba lapha ukuthi wena umkanjani uyayishaya inombolo cha baba ngishaya okay uma ungayishaya inombolo iluphi uhlangothi ofisa ukuhlala kulona la uthanda ama-26 noma uthanda ama-28 ayisho lo wena-ke leyo nkambo uyithandayo akuthatha ubaba akufake kuyona yayibo leyo nto ma ugay futhi uyabuzwa uthathe uyofaka ama-protection cells yayibo leyo nto even though amanye amagay-ke ayayifihla yabo ngoba efuna ukuyophusha lento yawo lapha emadodeni afuna ukuyoqoma lapha kube nani mina ngeke imkhuba yejele yabo eminye abanye abafowethu sebeyivezile in different podcasts but I will share engakubona mina and anginendaba ukuthi wena oboshwe kuliphi ijele nanenzani mina I will share my own story what I saw ngingena enye prison bakumemeza ngala 8 bakumemeza ngala 6 yabo asho ukuthi ngingene nami la kuma 26 because ekukhuleni kwami vele ingqondo yami ibiwela kakhulu ngakuma 26 yabo even though bengena umuntu othanda inombolo kakhulu but inqubo and negenge engihamba nayo iningi layo kwakwama 26 yabo so ngingene la kunabafethu baphinde futhi nabo njengoba ngitshela zonke lezi iteshi ofika kuzona bayayifuna bayayicela bafuna ukukhuthuza nabo khona bafuna baphumele kokuwena yabo awunalutho awuna visitor awuna kwayi awuna mali yabo because isinto usiphatheleni uphume emnyango yabo you're supposed to carry something for us yabo uze kuthina la awukwazi ukufika ngezandla la yabo uphume emhlabeni wabantu ishi torture futhi nakhona iyashisa insimbi hayi indaba okudlala one umbhede inkinga fanele uthole umbhede fanele uthole ishidi yabo ijele li overcrowded else uzolala epassage phansi yabo angithi ngiyatrayela la ngisahamba icala so angigwetshiwe siseyitoxini zaseNew Prison umuntu ahamba olala ngase-toilet lala ngase-toilet nakhona labafethu abashaya inombolo molele lapha ngase-toilet mayefuna ukuya ebusuku ebusuku ijima phezu kwakho yabo kunezinto wena ongayishaya inombolo ongenayo right ukuthi uyikhulume ongenayo right ukuthi uzenze njengoba ngeke ngakuchazela ukuthi
awukhulumi nomnobana, awukhulumi noma yini, awukhulumi noma kanjani, awukhulumi nomnini. Ejele awukwazi ukuthi lithi igunya lidla uhambe etoyi. Ngizwa lonto. Ejele uma igunya lisetoyi, wathi yongena etoyi unganakanga ukuthi khona igunya, isijampile toilet. So toilet mawufica igunya likhulula ngemistake wathi uthi hawo usoro wakho awusebenzi, fanele umela lize liqede khona uzolusula. Yabo, ngizama ukukuvezela i-torture yasejele. Ikhona into enjalo. This is the first ever interview here inside. Yes, ikhona. Yabo, indlela amagunya agcinazela ngayo abantu abangayishaya inombolo. Ngamanye amazwi leyo nto isuke kuphusha wena ekuthenini ishaya inombolo. Because uma uzoloku uhlela lapha kula mhlaba abantu abangazilutho, yonke ithoshe wela kuwena. Ngesikhathi beshaya inombolo ngalapha esemkhosini, wena awunayo i-right yokuthi ulapha enyonini uqalaze la, uqalaze. Watholakala uqalaza la ususenkingeni. Yabo, ubukani yini oyilalela. Yabo, ushuthi wena into oyilalela la usuzohamba uyikhuluma lento, yabo. Because inombolo it's a cult. Yabo, inamba i-cult 26, 27, 28 inkambi engizaziyo. Angifuni ukukhuluma ngenkambi engingayazi. Ngazi lezo inkambi no 6, 7, 8. If you join la, ungena kwi-cult, unikela ngempilo yakho. Uvuma izinto ezi-deep nezinzima ukuthi uzozenza or else uzoyifela inombolo. Ayikho i-order ozoyinikezwa uthisha wakho noma igunya lakho noma umawundeni wakho ongagoloza makuthiwa yenze. Yabo, makuyi order zithiwa kanye. Kuyakuphoqa ukuthi uhambe ukwenze lokho. Yabo, mind you mina ngina visitor. Anginabani. Yabo. So kufika isikhathi sokuthi ngiyoqula. Mind you ngiboshwe ngedwa, lamacala anabantu aba more than 16 esasokhomitsha nabo ngokuhlukana because amacala ahlukahlukene. There were 18 counts of murder, kwakuyi illegal firearm possession, kwakuyi drug trafficking, kwakuyi substance abuse. Yeah, I remember that. Kwaphela ukuthi icala lami lahlehla kwazi kwaphela 6 months. Khumbuza ukuthi ngiboshwe ngigqoke uniform. Mawucabanga ngabe yayisinjani leyo uniform le, because oku white shirt no dickies o light grey ne grasshopper. Light grey grasshopper la phela uboya u dickies waphela nyanya waphela nje dickies. I-shirt yesikole kwase kuyinto engasekho, ngikhumbula kahle ngase ngifaka uScottford wawudlavazekile la by that time. Uyabona, ngahlala 6 months ngihamba leli cala lingangigwebile, ngihlele eStocksini. Kulo 6 months sengiyithathile inombolo, sengiyi-26 nakhona ngilapha eSprings. Yabo, so uthe uma uphela 6 months lingigweba leli cala, kwafanele ngithathe isigwebo esasikhulu kakhulu. Isigwebo sami sehliswa yini i-parole after some time engase ngiyisevile ngenxa yezinto engase ngizenza ngaphakathi ejengisa ukubonisa ukuyisona ngifuna ukuphenduka. Because as I said, I'm a Christian, so iyavuka leyo nto. Ejele ke zathandaza iboshwa, ejele kuyasonto Sunday, yabo. So ngitshela ukuze kufike isikhathi ukuthi ngithathe i-sentence yami. I-sentence yami was 75 years. Uko life abathathu uma uzocalculate kahle. But ngomusa kaNkulunkulu, I will tell you ukuthi i-miracle ngayibona. I ended up serving 12 years. Ngawubali 6 months engihlale eToksini. Because ngaconvicta ku 1998 ngize ngaphuma ngeWorld Cup 2010. Yabo. Right. Manje isithi into ngoba nje ngiyispecial somkhosi amashumi 6 ngise-Springs lapha phansi. Finally mina ngisebenzele ukuye entabeni eMbokodweni.
i-Stone Yard. Fanele ugijime, fanele uqaqeke umfana. Inombolo akuyona abantu abama-slow learner, inombolo akuyona umuntu owefeyile esikoleni. Kufanele umuntu osmart enombolweni, ofast emqondweni, oshesha ukubona izinto. Ya. Hayi kusetshenzwe. Ngisebenza. Lapho thina sikusebenzayo mfethu, i-economy yase-26 isastainwa especially iTonyati, amajoni. Abantu abasustain i-economy, abantu abaletha izinto ezenza ijele libe lula. Yabo, ogwayi, insangu, yabo into kanjalo, imali. Manje sekunama-voucher, sekunama-airtime, of which by that time beku-rain ndaba ye-airtime. Into ebehamba phambili bekugwayi, kuyinsangu, kuyimali. Kahle imali esaqala 26. Hey mfethu. It was very hard. Angifuni ukushiya phandle lokho. Ukuthi usuku nosuku, i-hour ne-hour e-prison uyaregreta mkhulu. Kukhona isikhathi la igebengu khona eyimboza khona ngenguma livalile ijele emini. Yabo? Kanti isiboshwa siyakhala bra wami. Simboze ngenguba kufanele usibone isikhala. Kuthuli semini. Yabo? Uzwa nje ngomuntu edonsa amafinyini ukuthi uyakhala nje. Liyashisa ijele bafethu. Akusi up and place. I know intwana eningi ziphethe lento ukuthi ukuze ngibe ucleve lokushini fanele ngiyojeka eprison. There's no such intwana. Man ujike evasithi ubuye empilweni wenza into right because that place can make or break you. Depends ukuthi wena uyiqhamukele ngayiphi angle. Yabo? Zikhona izinto right eprison. Ongathi mawesiboshwa uzenze. There are guys abaseve more than 20 years without ukushaya inombolo. Yabo? Baphuma ba successful eminyango bayizinto ezithize emphakathini namhlanje ngaphandle kokushaya inombolo. Engizama ukuveza ukuthi inombolo ayikwenza uclever. Yabo? Inombolo futhi ayikwenza usatshwe. Because awuthi ngitshele kanje, mawufika ejele kuthiwa kade uMaligadla ngaphandle. Iboshwa yini indaba nalokho? Into egagxilisa abantu abaningi ejele bagcina besevikwe beyinkulu. Ile nto ukuthi ufika ejele wena mfethu ufika uphakamisa ukuthi ubumbulalo ngaphandle. Yabo? Uze ngaleyo ngqondo ukuthi ubusathe eminyango. Iboshwe ngasikhatha leyo nto. Kunalokho zizokujuda ukuthi phela thina sizwile ngawe wena ukuthi ubunquma abantu baphonse idamkhokhweni nasemfuleni. Lalela. Cela ukubona unquma umuntu. Yabo? Hayi sizwile ngawe. Ejele uthi ufika igebengu sesazi kudala ngawo. Yabo? Uphume indabeni, qule indabeni igebengu uthi ufika ejele usiyaziwa usulindiwe. Yabo? Ukuthi ubuye inkabi ejela iboshwa satshiswa yilokho. Uthi mawufika zona nje zifike zifune lento yobunkabi la kwena. Yabo? Asikho ukisibhamu sasiphethe manje. Yabo? Omunye isikhweqe uze ngokukhweqa, uthi ngisikhweqe uthambele bajimana makakapani uyagoba ejele mnganami. Yabo? Ngikhumbula kahle khona esinye isikhweqe esashayinsim kakhulu. Yabo? Esafikela kuthini? Shaya unyaka wami wokuqala. Fika lo mzala phethe lento ukuthi isikhweqe, yabo? Ufika ufuna uqhwaga isigebengu umbhede. Hayi, asuka. Zithi zambamba igebengu asho ngendawana. Hayi wayehlule emini. Yabo? Wayehlule. Hayi igebengu mama isikhweqe ushaya kanjani? Hayi usishaya emini right, kulungile. Kodwa khona umzuzu leyo kufika kwesiqhwaga kanjalo mase kuthiwa sekuyalala. Akekho umuntu ongalali. Okay, mhlawumbe ukuthi uaware ungakhempa namhlanje. Manje ngeke uzulaleke mina. Yabo? Mafika isikhathi ukulala abashaya ishandisi labafethu bathatha ishidi lasejele. Isikhathi ulele kanje yabo. Balisonge. Bakhanda indophi ngalo liqine. Balifake la ngaphansi. Bese luwelisa kanje omunye aluwelise ngale. Alidonse alidonse nalongala. Lisemqaleni. Phela ubukhweqe mnganami kunuka amasimba same time. Yabo? Kube kubelwa kolalo empedeni, kuvuke kusena fika ufateri, avule isikhala sicela siboshwa. Hayibo, manje uyabala inamba correspond. Hey, upho omunye lathiwa inangu, mhlawumbe ulela, yabo mhlawumbe ayikho right kusho thina. Wathi afika uyabanga, hayi.
hayi bosiphula amathambo ngithi ngibhili akudlalwa nezingane tshela shaya indlu yonke mhlawumbe incisha ukudla for some time ngale senzo lesi sokubulala umuntu. What I'm trying to say ukuthi ijele ungalizeli ngokuthi wena ngaphandle yabo uyasatshwa or something yabo. Cha umuntu aseve kuze kufike isikhathini sokuthi cha uyanikezwa imbokodo sengiyisitona nathi umkhosi amashumi no6 yabo. Ngiseyintabeni lapha ngiyaqoma yabo. Ngaphansi kwendoda eyakuthiwa umJ umawundeni wami yaseBhula may soul rest in peace nayo sadlula emhlabeni. Ngisebenze ejele into engayiqaphela khona even noma kuthiwa sinkambe yodwa mfethu yabo ama-26 ke analo iqiniso yabo elinye kwelinye as much as kwamaqili ama-26 akushaya but mase kuziwa ngasekutheni uyisebenzi yabo engiyama mina nawe mfethu moyisebenzi yabo. Kunento ethi uma usuzophuma yabo ila ngifuna ukubhekisa khona thothi isigaba sakho sesincane usuyaqeda unga-advertise ngethikithi lakho thothi ayenzi leyo into ngoba unongaphumi ejele yabo mhlawumbe kusele iviki 2 weeks uhamba fihla ngempela-ke ithikithi lapho ungakhulumi thothi as much as igebengu zinobuchule bokuthola izitori yabo kuyenzeka wena ungakhulumi kodwa uthothi igunya seliyazi ukuthi wena uzophuma yabo bese livele lakubiza likunikeza umbese yabo hamba ushaya inhlamvu ngisho nayo inombolo moyinombolo hamba ushaya inhlamvu monge yona inombolo bakhandela something yabo bakwazi ukufakela something ngecontraband ungazi mhlawumbe usaphumile bayifaka embedeni mase belishaya alarm yabo thothi kubanjwa intsangu kuwena sesiyanda isigwebo yabo mhlawumbe kubanjwa umbese sesiyanda isigwebo uyashaya intunga yakhe awusaye emnyango yabo kuyahlukahlukana-ke kodwa ngamajele kufika isikhathi sokuthi sefanele ngikhuphula amarenki ngithemba kodwa ngifuna ukungena ngaphakathi ebuilding yabo khona into ethi-ke lapha ungamshaya uma nqabana ningaqabene lapha kusuke kuthesta kutrainwa amajoni kufunakala indoda enenhliziyo yensimbi yabo umbuzo uthi ungamshaya uma nqabana ningaqabene futhi ungasigwaza yini isiboshwa singenzile lutho yabo uma uthi yes hayi-ke ngena ngaphakathi ebuilding hamba kushaya inhlamvu mayindiwa nginali visitor yabo ngiwashela abafethu ukuze ngithole ugwayi la yabo kwangiphoqa mfethu kwangiphoqa yabo ukungishaya inhlamvu ngilale egazini yabo kana ukuthi indoda engagcina ngiyona ngayi indaba yegazi namajele engawahamba kwagcina sekuyi-habit ukugwaza umuntu ejele and iyona kuphela indlela engisurvive ngayo mind you akukho la ngibambelele khona mina yabo ngiyimina nje kanje kufanele ngibone mina ukuthi ngenze njani ukuze ngikwazi ukusurvive ijele. So i-option yayikhona yileyo ukuthi angishaye inhlamvu ayishaya inhlamvu yokuqala ngahola ngayijonela emhlophe yabo sahamba isikhathi ngidonsa enye prison kwafika isikhathi ukuthi ngishaya inhlamvu yesibili le eyadala ukuthi ngigcine ngiyise wesivili yabo ngishaywa ngaleyo draft ukuthi hayi umzala akashaya transfer aye wesivili cause khona into eyayithi ngalesa sikhathi sithi thina enye prison ijele langasekhaya yabo ijele langasedladleni sinalo umqondo njalo yabo uthi hayi ngivele ngidonsa ngasedladleni cause ushaya inhlamvu mfethu ukugwaza iside siboshwa noma iphoyisa ngaphakathi leyo nto leyo itshengisa ukuthi uhungry for ama-ranks kwicamp okuyona and uyakwazi ukukhuphuka ngaleyo nto. It's either wenza lokho or okunye kwezinye inkambo basebenza ngenye indlela that's why ngithanga ngifuna ukukhuluma ngezinye inkambo engingazazi but ikhona inkambo ekhuphulana ngenye indlela bayayazi abafethu bakhulumela kakhulu ngayo la ku-Transformation Life yabo.
So mangishaya lenhlamvu ngishaya ujele Take us through that. yes ngishaya ujele mfethu isekuseni yabo uzovula ubaba uzosibala la senginikiwe into yokusebenza yabo umkhonto la kumina ngaphakathi eshethini yabo wathi mevula nje ubaba bethu uzobala ngaqhuma ngahlala kuyena entanyeni angiyaphansi laphuma itsazi igazi sabhuduzela ibosho kwaphithizela kwanesiphithi waphoqa ukuthi manje angiphele into uyashawa ke umphakame ejele ayindaba okudlala abanye bayafa yabo abafethu abaningi nje mfethu abama-27 bafele ejele ugcine ngingaziwa ngabo through lento yokuphakama yabo ayingabola mkhulu yabo izinyo leli laqhuma lapha izinyo leli ngize ngifake isidlwa nje laseluhalf izinyo lami yabo ekhanda nje la ikhanda liba shapeless uyashawa ejele emphakeni hayi kancane angisakhulumi ke emzimbeni yabo into engangenza sho ngawo mase sesingidibikele angivala ubuso ngoba ngiyazi uyamoshakala abanye abafisa abanye baphuma benesini abanye be-shapeless nje beneka yabo zokushawa nje ejele beshaya amaphoyisa ashaya amaphoyisa ejele ayindaba okudlala thatha ngise wesivini ngafika komunye umhlaba we eWest ngangithi ngiyalazi ijele lapha ngangithi ngiyalazi ijele lapha mnganami iyashawa kwinombolo yesivili ayindaba okudlala yabo ngangithi iyashawa inombolo enye prison hayi wesivili khohla mkhulu First day Westfield, whatever. yo thina ngemali ngishaya inhlamba ngale yo ngishaya inhlamba ngale njengoba ngishayisa la fanele ngiyifakazele futhi nala Ngoba musuka ngale basuke sebazi ukuthi ubani uzana. and bayazi ukuthi njengoba ngizala ngu-aphile umbese vele inkanyezi seyiqalile ukungena kumina yabo ngifike eCrane Sharp eWestville mfethu ngithengiswa indlu hayi Crane bayicela bafethu ngibaphe yabo angifuni ukuya kakhulu ngale ngoba iposition yami enkonzweni I can't go ngiveze kakhulu indaba enombolo ngibaphe hayi kuba ukuthi ke nabo phela sekufanele babone yabo ivuma bagcwala ukuthi ngiyile into engithi ngiyona yini bayogcwala kanjani ilona igazi yaphuma inhlamvu nakhona yabo aphinde ngashaya eWest iyahamba iminyaka njalo ngenza lento and bayayenza labafethu yabo into eyanginceda angihlala ngakhona eWestville ngasusa khona ngayiseNcoma because ngine-belief because I was very ngase ngi-dangerous ngifuna uqamba manga kwamina ngangingasazazi ngubani manginje yabo I had to go eNcome ayishawa ke nakancane nje inombolo ayithinta inombolo eNcome kunesigungu sama-timer yes kune-forum yabo mawaziwa nje ufika khona uyigunya utshela ufika yabo tshela ngesibhaki futhi nakhona utshela lelake mfana lamasimba inombolo mfana mawashawa ke la and into yokuqala mangabe bazi ukuthi uyigunya kwi-campus bayazi ukuthi for sure umbese sesiswini so uthi ungena nje eNcome zibe zikuthatha zikuphonse etoilet azikunceki zikufaka ibhadu kabi kuthiwa bosha umbese sizwile ngawe wena suke eWestville ukwazi uphoyisa bosha umbese Alugoloza. ilapho phela vele ngoba phela igunya likwazi ukuhlukana nombese awudedeli ngisho ushaya amaphoyisa umbese moyegunya umbese nje awuyona into oyidedelayo mangabe uyisebenza Kodwa noma ubosha njani? usunjani isibhaqi cause uyawuphika uphike esithi isikhathi hayi bakhombise ugcina usibona labantu bangibulala imani ushaya phansi bakushayela ukuthi ubenzile imali manje So we ya ukuthi manje indaba ingobhoshanga eqaleni umbese ngathi sidlala nawe sina la ngathi sidlala nawe awu lamasimba enombolo mfana uyozuyiyeka sidlala la. That's when I started to rehabilitate in such a way that ngafuna ukuskima nabantu
abenza izinto ezirelate kakhulu kwi-rehabilitation okuyinhloso ka-correctional ukuthi wena njengomqhuzuki uma uphuma ungaphindi uqhuzuke ngangena kuma-programs ahlukahlukene akhona enziwa ngaphakathi ngadlala ibhola. How I discovered ukuthi I'm a very good actor, so i-drama into yakhona kunabo-ma-gumboot dance kushawa ingoma-ke. Enye yezinto ke ngeke ngibuze ukuthi wena ngoba ukhulele eDambuza ukusina ongaka ukuthathaphi. Ngithi mina hayi ingoma mina ngayifunde eNcome sidlala uShameni yabo mangihlaba nje mina ungaphika ngosedambuza makuthiwa dlala umaskandi manje ngiyahlaba ungafika ubone ngathi hayi akuyena umfana selokishini lo yabo ngayifunda lapho ukudlala kwengoma imisebenzi yezandla yabo ukuthunga nezinye izinto ezikhipha umqondo wakho u-positive. That was my last prison, if I'm not mistaken, in Ncome. Engaqedela khona i-sentence yami. uNkulunkulu wangenzela umusa kakhulu ke. I-miracle. I never heard ukuthi la into eyenzeka kimi khona omunye umuntu yake yamenzakalela. That is why ngenza sure ukuthi angisuki uNkulunkulu kuyona yonke into engiyenzayo. Ngiyam-inform uNkulunkulu kuyona yonke imizamo yami. Ngiyamazisa uNkulunkulu ukuthi ngifisa into enjengalezi nalezi. So lapha yana umqondo wami wabuyela back kulo yankululeko ongeyona indlavini. Okushuthi ngamafuphi I can say slowly but surely imonster yayingena kwilish le yayiphila ngaphakathi kimi yayisifasekile ngamaketanga. I say nayo power because i-practice ayisekho kwilijele ngikulona. So sengicobekile isilwane sami sesicobekile. Ayikho into eboyilayo yabo njengaseNew Prison njengaseWestville ayikho into ebilayo engiphushayo ukuthi angenza wrong. Ayibona leyo into. So kwanginceda kakhulu